ungena umama usungena umama nje ubaba engekho emhlabeni. Manje leyo nto ayingiphathi kahle. Manje okungcono lento le ngibekela abantu abadala naye ngithi ngiyayibikela kubona abangi-understand angazi ukuthi kumele ngenze njani. Mina ndodana sikhule nomfowethu. Umfowethu esebenza eGoli uyazi ndodana. Mina kade umfowethu efika ngineyintombi laphana. Afika ayithatha ngoba enemali kube yakhe ngoba mina ngihlala ekhaya. Kuba kwandlu lene obona ngilala kuyona ngayikhandelwa uyena umfowethu. Bese ngivele ngimyeke. Enza konke lokho. Ngagcina mina ngingenantombi. Ngagcina ngingasaqhubekanga. Ngoba kwamama lo khala ngayo. Kwakuvele kumuntu wami. Ngiqhubeka la sagcina khona. Umakoti lo ngiyacabanga ukuthi ngabe kwabo umakoti wami. Kodwa ngokuthi amandla ngoba ngingenawo waqhamuka sengi-overpower ngoba enemali yena. Mina ngumuntu ohlala emakhaya ngoba ney'nkomo zakhe kade yigadwa yimina. Nami ngendlela engibona ngayo methi yena kade ayiqala lento nomama ubaba esekhona shuthi yena owabulala ubaba wami shuthi. Awu. Nina bekashana kamenza phuzo umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sithobeke sibingelele kuzona zonke izifundo ezosethe khona eNingizimu Afrika ngabe umpedi umtswane umxhosa umzulu angazi kaMangisi noma asibukela silalele nalo phela mina igama lami uKing Sicaba ngaluqa ngihleli nje ezulwini awujike phana khona awunyakazi angithi nyaka yazi enye into engirealize lapha empangeni umuntu useqala ukuba nenkinga ukuphuma esitolo hayi bochomi cha bengazi sengenze ukuthi nawe ube aware ukuthi mawuhlala nabantu befuna ukushutha nawe ingane yakwethu angishuthi mina ngiyasaba 30 minutes 2 minutes nje ufike la yakhona bayangibona nje ukuthi nje ngigwala nkosi yami but we love them man thank you for support siyabathanda shame kodwa hayi mina angishuthi bafethu hayibo hayi Jomi hayi useshilotha akashuthi yawu ngeke ngiyanithanda kakhulu ngiyahagana futhi amehaga but hayi angihlahlale abakaze bangivimbe bandla ngiyabonga ukuthi ningaze ningivimbe usho ukuthi abangithandi kakhulu ngiyadlala ngiyadlala ngabantu ngiyadlala mbukela Black Life cela ukubingelela ngokwamukela uhlelweni letholo uthiso ngeswaye emlangeni Makasela ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthi senze kanje nje bese shilo King Sicaba waloqa ukuthi bafethu size ngaleyo ndaba yeso ngesayithi musushile baba hayi songa ngenza kwethu nazo ke gagasha asenzeni kanjani sibingelele ubhuti osephakathi kwethu simcele nje ukuthi ayintroduce emva kwalokho sobe sisizwa ngayo ukuthi kahle kahle inimbekela ekhaya namhlanje sawubona bhuti unjani Ngiyaphila ma yebo sicela ubingelele nje umbukelo Black Life TV and bese uyazisho ukuthi ubani owakwaba sanibonani kwi Black Life TV igama lami nguLinda Dlamini Linda Dlamini komo zidle khaya bayiswela belusi usibalikhulu okay Sibalikhulu ulethwa yini la ekhaya namhlanje zithini ungena uma wami manje lona ubaba akasekho emhlabeni lona ubaba omncane ungena uma wami baba omncane ungena uma wami ngoba yena engaganiwe kunana ngithi kuyangenwana nje lapha emazulu manje kumele ukuthi lento le ngithi ngiyayibikela abantu abadala abanginakile ekhaya ingobusiko wena Dlamini kuyenziwa vele ezulwini uthi mengekho omunye engenomunye umama yena akanankinga nalokho hayi yena akanayo inkinga kodwa nje mina lokho kungiphatha yabo manje lento yacika ngcono kuqala kubantu abadala qala kwenziwe ngendlela ngosiko lakhona so manje uzoyilungisa kanjani lento umama ehappy babe jabule ubaba omncane lo noma omdala ubaba omncane ulambaba wakho sewasho ulambaba wami usasho naye okay manje nawufuni noma manje ngcono kube yinto yesintu ehlelekayo ukuthi ngikhuluma kubantu abadala manje abantu abadala abanginakile ekhaya mangibika lento wena yababona bayantshontshana yini kanti hayi ngiyezwa nje ngabantu mangihambe awukazi ubone kanti nawe Chomi bangishayela amakhwele kuthiwa ngathi amahloni ngima so wena umnganani ngima bangakhi ngima wakho hayi sibathathu wena umdala yebo ngiphinda ube umfana abafana banesikhwele ngoma babo King hayi phela kufanele mhlawumbe yena ubhuti khona into eyibonayo ukuthi bamncane akanazi impawu zokuthi ufuna ukuhlela serious ufuna ukuyishayela nje adlule
ayena unazi impawu ngoba manje yena uhlezi lapha. Sengisho ukuthi uyambona serious noma wena Umbona ngathi uyadlala ngoma. Ayena userious. Awupho yini serious. inkinga ngoba Phoyini serious. inkinga. Manje mina ngcono lento le ayingena abantu abadala kuqala abantu abadala. Oh. Ufuna yenzeke ngendlela Ngesintu. Dlamini isinto Isinto. ekufollowisha Mavele imithetho nje. bangantshontshani nje bele Oh. bebengena bekenza up and Sabuthi Ngcono down. kwaziwe. Ngazulanywa ulanywa ngendlela. Ngcono kwazi ukuthi nangu umuntu. Yo. Kumnandi uba nengane yomfana lapha. Into engiyithanda ngoba awunqaba ukuthi umakho abesothandweni. Unqaba ukuthi nje yantshontshana. Isithunzi sami wakho sivikele. Straight. Ngoba phela wamncane kanqane ukuba nomunye unkosikazi ekade lala noma wakhe. Eseyichuzele yena owakhe. Yayibo ngiyakuzwa mina Dlamini windoda yezo. Yeah. Hayi windoda mfana protect uma wakho umsebenzi wakho vele njengendoda ukuprotector ukube i-protector I meant to say. So wena ngamafuphi ufuna ukuzwa omncane ukuthi uyimisele ngani. Ngani. Okay. Let's go. Asimbizeni bamncane sesizwe ngayo ukuthi uyimisele ngani uyimisele ngoba serious noma me serious indaba engathathi imigude right ukuze Yeah. akwazi ukuthatha umama amenze unkosikazi no indodana uzokwazi ukukhululeka ukuthi vele uma ungena obhuti wakhe ubaba omncane and yonke into yenze kanje yabasobala hayi le ndaba yokutshontshana bafethu emaphini Next mantshontshana. emaphini nibhizi khwe Sambeni azwayibona. ngiyacabanga phela ukuthi umama unephinifa sahambe. Siphinde sinamukeleke esigabeni sethu lethi sisonga yonke into esigabeni sethu sesibili ehlelweni lethu libiza ukuthi isongeso. Sikhulumile ke lapha ekuqaleni saveza indaba zonke sesifuna ke manje ukuyiphetha sibone ukuthi lokhulunywa ngaye ikhona intazo lekhulunywa ngaye la ekhaya namhlanje. Mamdepa Yebo Gagashi khamba ngizwa amabhano ngasesemelika. Sobuke bafana. Asambeni. Asephelile amajezi angithi ngifuna ukuthengela yazi. Ijezi Asephelile. awasekho. Kusho ba? Kusho mina. Akephi? Hayibo. Ngampela. Ah, Ngikele break live. Hamba ngolibheka mina ngithola iprize ngikusendele. Oh please. Ngeze Please do. ngisilimazo kanjalo indaba zamajezi serious leyo matter le kube Father's Day ngalilinda. Imani ke sanibona sawona babunjani. Siyaphila. Siyaphila nathi siyakwamukela ohlelweni baba. Sicela bandla ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi ubaba ubaba. Sanibona babukeli. Yes. Igama lami nguSithembiso Dlamini. Okay Dlamini. Ngiyababa Dlamini. Yeah. Yes baba Dlamini nangu ndodana la eceleni kwakho. Nihlobene kanjani nomfana? Oh, undodana wami uzalwa umfowethu omdala. Oh, umfowethu omdala uphi? Usashona umfowethu. Oh, sasekhe emhlabeni siyaxolisa kakhulu uzwa lokho. Ake sinikeze undodana tshela ubaba ukuthi yini ekulethela namhlanje. Into engilithelana baba omncane ukuthi ngiyezwa kuthiwa ngathi ungena umama usungena umama nje kuba bengekho emhlabeni. Manje lonto ayingiphathi kahle. Manje ngcono lento le ngibela abantu abadala naye ngithi ngiyayibikela kubona abang understand angazi ukuthi kumele ngenze njani. Oh. Mina ndodana sikhule nomfowethu. Umfowethu osebenza eGoli uyazi ndodana. Mina kade umfowethu efika ngeneyintombi lapha. Afika ithatha ngoba enemali kube yakhe ngoba mina ngihlala ekhaya. Kuba kwandlu lene obona ngilala kuyona ngayikhandelwa uyena umfowethu. Bese ngivele ngimiyeke. Enza konke lokho. Ngagcina mina ngingenantombi. Ngagcina ngingasaqhubekanga. Ngoba kwamama lokhala ngayo. Kwakuvele kumuntu wami. Ngiqhubeka la sagcina khona. Mission. Mission ngempela iqhubeka la igcine khona. Umalume. Uma kamfana waye umuntu wakho Kwakumuntu wami. bakuphuca yena. Wamthatha umfowethu ngoba umfowethu enemali esebenza eGoli. Mina ngingasebenzi ngisemakhaya. Uma ngifika nomuntu kukhona yena uyamthatha lo muntu kubo wakhe. Hawu wayengeve greed ubaba kaBoy. Shuthi way overpower because unemali. Yonke into ngeyakho iphenduke yakhe nawe Yebo. nginase ngoba uyakondla. Yebo mawunemali into zakho zihamba kalula. Wena onemali. And the family nayo iba society lakhe. Ifamily
ayinako usho ngithi ngiyasho kube sengathi ngiyamsukela uma ngithi ngiyabatshela kube sengathi hayi mina osukela yena. So wena baba uDlamini uthi kulowo ndodana akhala ngakho kwama wakhe awuliboni iphutha ngoba kwakuyintombi yakho vele uqhubeka la wagcina khona. Yebo, iphutha mina ngiliboni Okay, kwengikwenzayo mina. ubona ku right. Ngibona mina kuyikona. Kodwa ke mfowethu Dlamini omncane uthe wena into ekukhathaza kakhulu akukhona ukuthi ubaba usondelene noma into ekukhathaza kakhulu ukuthi ubaba ayenze ngendlela e-right ukuthi kusondele abantu abadala kwenziwe Amshado amshado. So baba Dlamini nazo ingqondo enjalo ukuthi mhlawumbe ufuna ukwenza lokhu kube official kube into eqondile. Ya nginako lokho ukuthi ngingakwenza. Yebo. Amasenti ami kanjani baba? Ngiyabheda emasentini njengoba ngisho ngithi angisebenzi. Nokondliwa into eningi bengizenzelwa uyena umfowethu. Yo. Uhlala ekhaya kumanje. Ngihlala ekhaya kumanje. Anginalutho. Lo muntu okhulunywa ngawo umuntu ofike ezoba umakoti egcekeni. Yebo. Mhlawumbe baba mongakhuluma nomndeni ngeke ukwazi ukwenzela iqiniso mpa bakuhlanganisele ukuthi yini efanele yenze mhlawumbe inzima. Kona singahlangana nomndeni sikhulume sizwe ukuthi kwenzekani. Wena uyamthanda kodwa umama? Hayi yena ngiyamthanda. Noma ngabe sewaza u10 bathatha uma wakho? Yebo. Even though ubhuti wakho amzalisa ingane ezintathu awunankinga still. Yebo, hayi ingane zamfowethu ukuyigada ngeke kube inkinga. Ingane zamfowethu. Kodwa ke baba mina ngitshela ngifisa ukuba ne-understanding eqondile la kuyona yonke lento eyenzeka umfowenu overpower because of imali akaze kulimaza enhlizweni mhlawumbe awunayo into mawuthi mawuyibala uthi umfowethu u1 no2 no3 okunye ngikwenza because umfowethu wangigila nami. Ya phela ngeke ngabikho lokho ngoba kwayena mangimbuka umakoti lo ngiyacabanga ukuthi ngabe kwabo umakoti wami kodwa ngokuthi amandla ngoba ngingenawo waqhamuka sengi-overpower ngoba enemali yena. Mina ngumuntu ohlala emakhaya ngoba ney'nkomo zakhe kade yigadwa yimina emakhaya ngisho iy'mbuzi zakhe. Ngifuna ukuthola nakhwini ukuthi yes singavuma ukuthi ubaba uyamthanda uma mhlawumbe aqoqwe nomndeni ugcina usuliza ufa kaba but ingozi lento part along the way thola ukuthi mhlawumbe uba uzahamba ivusa ukuthi wena wangishiya wakhetha umfowethu. Mhlawumbe kusamnandi nje babentshontshana. Kusemnandi babentshontshana. Ukhona into kanjani? Futhi kusemnandi banisantshontshanana but sekuthiwa official. Mhlawumbe ngenze nayo yonke into ukuthi mhlawumbe ubaba akumele naqala sisizakale kuleyo nkinga aqala before kuthiwa uba committed because ngiyayifeel into esajwa umfowethu la. As much as nekubeka ngokuthi ufuna umndeni ungenele libe official but sesibuka ijeni kama ngoba uma wafika ngaye ekhaya. Mayifika ngaye wadliwa umfowabo omdala. So obviously kuyena for years umbuka njengomuntu waba yilabatheka owathatheka kalula athathwa enye indoda. Kuzoshintsha kanjani ukuthi angabe yilabatheka mase ku official between bona bobabili? Uzizwa kanjani my brother? Ngiyakuzwa King, ngikuzwa kahle. Uzizwa kanjani ngayo yonke lenkulumo? Yona lenkulumo le echaza lona uba umncane yena ngiyayizwa kodwa manje mina ngesingami bekungcono lento very yabo. Iveli. Ya ibe nje into ibe official. Ngalokho bentshontshana. Kodwa ngoba uba umncane engathathi entweni uzowenze njani in terms of ukukhokhela zonke lezo zinto. And ubudlela nobuzobuthini lo ngoba phela into elisilezi lindelekile wena baMdlamini ukuthi umuntu wesilisa abe yiprovider nje ukuthi nawe uzoyikhulisa izingane asikhulumi ngomlomo sikhuluma ngezinto ozofika nazo. Wena ngibona usafit enough yini noma mhlawumbe khona kushela khona ubafo obona isilisa ungasebenzisa kona njengeyimbuzi nezinkomo to make sure ukuthi izingane zakhe zi right. Ngibuza wena baba. Hayi ngingakwazi ukuzama konke izingane ziphile. Ngingakwazi ukuzama ukuthi izingane zamfowethu zingahlupheki ngikhona. Ngingancenga ngendlela yokuncengeka ngayo. Wena unabo abantwana bakho ngaphandle kwalabo bamfowini? Cha. Nginoyedwa mina. Engamzala ngaphandle. Uqala ngochapho onayo. Cha phela ngisho ukuthi uyedwa owami akekho ekhaya. Okay, sengiyabona. So ngicabanga ukuthi King udaba lababa njoba uchaza lu tricky nyani because umtshontshana nokuvuleleka kufani. Ngeke ifane. And
lokho akwenza noma into ayayifisa kodwa kukho lo mfowabo engiyakwazi ngoba kuyintombi yakhe vele. What if mase evuleleke uzoyidelisa inhliziyo yakhe izoyidelela mhlambe naye engaqondile ukuthi ayidelise bese umuntu omdala akuthola ukuthi ekudlaleka ngaye bese ya-affecteka ubhuti. And what if babedalelwene vele bazoba right vele sebebadala ngibonisa usangahlupha ngento eziningi ngobaba phela nje umfana ulwa nokuthi akwazeke akanayo umama ozontshontshana nobaba omncane egcikeni because mengavela umfana engakukhiphanga angagcina uma wakhe ethukeke egcikeni so uzama uku-avoid into enjalo am I correct bhuti wami yabo so ukuze angathukeki uma kuthiwa usenza ukuthi yabo kuze kuhletshwe yabo kanjalo ngicabanga ukuthi ikona okwenza ukuthi aphumelele manje nami ngikutricky ngaleyo ndlela ukuthi what if ubaba uzofuna ukuyidelisa uyibona into akade uyifuna bese gcina uyitholile bese uba right mhlawumbe amhlukumeza kodwa ngokukhula ngicasi ngangenzeka kuba kuyangihamba ubaba uSibalikhulu bezoqala zama ukuzabalaza kuthena aphuma inxiwa qala uphuma inxiwa bese bayindoda emile ekhaya kubona because obviously mawuthi umfowenu benamandla zonke into ezegcekeni nezakhe into ezokwenzeka kodwa wona wakhela ngamaqhubeni kodwa ehlisa ubhuti wakhe nalezi ingane lezi kuthiwa eka umakoti lokhulunywa ngayo ingane engaka indala lezi ngane not like sawuqala phansi unakekele lo muntu futhi nami ngendlela engibona ngayo methu yena kade ayiqala lento nomama ubabe esekhona futhi yena owabulala ubaba wami futhi awu akashongo kanjalo awuzwanga musu kulalela ngemphuca lalela ayithathi nge-enga lento yazi uthini uthi wena ungakazalwa wena uyifirstborn angithi kwakuyintombi yakho uma wakho kodwa ngenxa yokuthi ubaba wakho he was managed yabo la wayekokushibile macaphuna kusala wase ayithatha intombi yakho wayiwina so kusho ukuthi nje baqhubeka entweni yake yaqalwa yibona vele kodwa ukuthi ubaba wakho ngenxa ukuthi unamandla waseyamphutha shithi bavulelwa ushaka esitiliwe uhlekani pho checking yazi no right yayizwa lento engisho bra wami so kahle kahle akaza ambulale umfowabo ukuthi futhi nje besho ukuthi kwaruma ahlala kuyona wakhe lo baba wakho so kwamenza ukuthi ukuthi umphuca intombi ayithulele ngoba uyena vele wayesemandleni so lokho kade ukufisa wena ukuthi akube official yona ekuthandela kona ukuthi akuvele kube official bangalebe bentshontshana abantu abadala izwakali kahle ngiyakubona futhi lokho kusabelayo angathukeka umama endaweni hawu yabo kuhletshwe ongcona kuvele kwaziwe nje angalebe kube ukuthi vele ngokwesintu uyakwazi umuntu ukuthi angene hayi nami bese ngisholo ukuthi njengoba kade ichaza ngiyayenza inkulumo yakhe mayethi kade lokhu bentshontshana esekhona ubaba nami bese ngicabanga futhi kahlahle yena ogudlula ubaba wami anikaze intshontsana ngithi nathandana sathandana wangithathela umfowethu efikile wathoba futhi wayena wathoba ubuhlungu ngoba ngoba ubuya manje sehambile ngizoba ngibuya manje esehambile angiyakuzwa Sibalikhulu kodwa nje lokho sekusho mamdepana ngicabanga ukuthi ku right into efuna siyenze ile ukuthi baba wena afuna uqale mhlawumbe ufunde ukuthi uthola inxiwa uphume ekhaya uzama ukuyithemba nawe njengendoda then okulandelayo nokuthi uma wakhe yamthatha noma umthatha kuzozalwa izinto ezizama ungaphandle kwasekhaya because ubuhle bendoda sibone bukamama ngemizamo yayo sibone ukuthi iyakwazi ukuma ngaphandle kodonga udonga ke lezi zinto ezishiwo umfowenu ekhaya so ukuze singathanje umuntu oncekile zama Sibalikhulu noma usukhulile kwazeke ukuthi Sibalikhulu mathiwa uwendela kweliphakade namhlanje sizomncwabala lapha emzini wakhe yabona enomakoti azilelwe yonke lonto le ungazilela umama usomdala kanje uzilela umakoti nabo abantwana labo ngoba sebekhulile bakwazi ukunika isithunzi ukuthi baba omncane because I doubt bazohlonipha kahle usekhaya uthatha umama khona la intombi efuna emfulweni nofuna egcekeni understand iyafika ngako kodwa ke phela iyaphunyuka yahamba ingane ziyazi futhi leyo uzoyizwa manje nje uNdodana asiyilungise lento Dlamini mfethu hayi ngempela kuyona kumele ilungele ngokwendlela nabadala bazi ukuthi mangena lapha endlini yamfowethu ungena ukhululeke ungalebi ubona igodini ngasakujile la emathuneni umbone unegodini manje azothi abanje vale iqiniso ngenza ukuthi asibonga kakhulu ukusithamela nokuhlala nathi lesi siqephu sanamhlanje sithemba ukuthi ama comment enu ku comment section azosikhulisa sizokwazi ukubona ukuthi siya phambili noma siye emuva nje bese Shilo King Sithaka sibonga kakhulu ukubuka le episode till the end thina kwa Black Lives sithanda kakhulu
niphinde niqhubeke bafethu nisupporte, ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa futhi ukulike, nishare, niphinde nikhomente. Lokho kuyasijabulisa kakhulu. Ama-comment athi aba-positive sibone nokuthi nabasuke beze kuthina babone ukuthi bayakwazi ukuthi bakhalimiseke imibono yenu. Ngoba phela nasi njengoba sila sona ama-experts, we just TV presenters. So ninokwenu ukuthi umbono wakho uthini ukuze nabantu bekwazi ukuthi bakhule. Mina uMlangeni Magasela ngithi nje ngiyayideda inkundla. Thanks. Sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black